Imini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Sizovula ngehlabelo 50 inkosi usephama kwebanga. Bonani ovele mafi ozobiza uzoboya ezolwe uzobiza abantu
nisebenze Lakho ebohlongene nasesibelweni Amen.
ngiyabingelela abanyengela. Sesichaze kaningi ukuthi noma ngiyinzalo yamaNazaretha kodwa ngo-2010 kwafika ingilosi yazohlala phakathi kwethu. Yabe isisibikela ukuthi ithunywe nguShembe ubaba ilanga kimi ukuba ngimakhele ibandla likaJehova. Bese kuleli ibandla ngifundisa bonke abantu indlela eyiyo yokukhonza uJehova. Yonke le mfundiso ngiyithathele eBhayibhelini nasezihlabelelweni zamaNazaretha, okuyincwadi eyabhalwa ngumprofethi u-Izizwe, ukuthula kube kuye. Noma kulesi sikhathi samanje kungezwakale noma kulesi sikhathi samanje kungezwakala kuyinganekwane ukuthi umuntu uyahlala nengilosi, kodwa akusiyo inganekwane enkolweni kaJehova eyalethwa nguJehova emhlabeni. uMose uNkulunkulu wasifikela yena ngokwakhe, kwathi konke owabe kukhuluma kwabe kuvela kuNkulunkulu. Lokho kwakhulunywa uMose. U-Exodus 23 verse 20 kuthi, bheka ngizothumela ingilosi ikwandulele ukuze ikuvikele ohambeni lwakho, futhi ikufinyelelise endaweni engiyilungisileyo. Ilalelisise futhi uyithobele, ungayivukeli, ngokuba ayikuthethelela isiphambeko zenu, ngokuba igama lami likuye. Kepha uma ulalela nokulalela izwi layo, wenze konke ekutshela khona, ngiyakubazonda abakuzondayo, ngibe isitha sezitha zakho. Emhlabeni ingilosi isuke izoqinisa noma izokhumbuza ngomthetho kaJehova. Ngenxa yokuthi enkolweni yabezizwe kunemfundiso ukuthi asaphili ngaphansi komthetho kaJehova, akumangalisike ukuthi kulesi sikhathi samanje zingabakhona izingilosi. Kodwa ebandleni lamaNazaretha zazivele zikhona izingilosi. Njengoba sesike sakhuluma ngengilosi eyayihamba nobabamkhulu egama layo nguZinzili, le eyayifikela kithi igama layo nguHlaleleni, satshelwa yiyo igama layo. Lokhu lengilosi yaqala ukushumayela kusukela ku-2012 kuningi kakhulu esifundise khona ngezwi likaJehova nangombuso wezulu. Ngakho-ke kwafanele sikhiphe ebesicabanga ukuthi siyakwazi, bese sithatha lokhu ingilosi esifundisa khona, ngoba uNkulunkulu kusho yena ukuthi asilalele yona, singasuki kokushilo. Into yokuqala ingilosi yayenza ukusifundisa ngesisekelo sobuNazaretha esitholakala kuverse 3 womthandazo weSabatha, esithi mesabeni uJehova zukulwane ngezizukulwane, nigcine imithetho yakhe anilobela yona uJehova ngenceku yakhe uMose, ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo wemkhosi. Lo muntu wasezulwini wabe esethi yonke inkolo yobuNazaretha yakhelwe phezu kwalesi sisekelo. Ngakho-ke ukuze singadideki, kumele sifunde ukuthi uJehova wafundisani ngoMose. Lokho kusho ukuthi umthetho kaJehova usezincwadini ezinhlanu zeTestamente elidala, okunguGenesis, uExodus, uLevi, uNumeri noDuteronomy. Lezi zincwadi ezinhlanu zingumthetho sisekelo wenkolo kaJehova,
njengoba yayifundiswa nguMose nabaprofeti abamlandela kuhlanganisa noYeshua kanye noShembe umprofeti. Amen. Ubaba ilanga eshumayela wake wathi uma ngihleli nani ngiya ngibe nesizungu ngoba noma nibaningi kangaka kodwa kuyaye kufane nokuthi ngivele ngazogcunyekwa ezinganeni ezineminyaka emihlanu engigcina ngingazi ukuthi yini engizoyikhuluma nazo ngoba nina anilwazi ulimi lwasezulwini. Le ntshumayelo kababa ilanga yahlala kimi kodwa ngingayazi ukuthi isho ukuthini. Isikhathi esiningi ngiyaye ngizwe ngiphila kahle uma ngihleli ngedwa ngoba ngingazi ukuthi ngingenza kanjani ukuthi lento engiyibonayo nengizwayo nomunye umuntu ayizwe ayibone njengami. Inkinga enkulu ukuthi ukwazi ngoNkulunkulu akhambi ngokuthi uhlakaniphe kangakanani lapha emhlabeni. Ngenkathi umuntu eba isihlakaniphi ngokwasemhlabeni uba isiwula ngendlela eshaqisayo ngendaba kaNkulunkulu. Noma umuntu engahlakanipha kanjani umbone ehlakaniphile kodwa mase kuyendabeni kaNkulunkulu umthola ukuthi akazi lutho. Ukuze ubone ukuthi indaba kaNkulunkulu inzima kangakanani ngesikhathi umuntu eba usosayensi uvele ngazi kakhulu ngendaba kaNkulunkulu. Bancane kakhulu abantu emhlabeni abaziyo ukuthi sikholelwane. AmaKristu akayazi inhloso yokukholwa. Kanjalo neningi lamaNazaretha alazi ukuthi likholelwane. Lelizwi elithi baningi abamenyiwe kodwa bayingcosana abakhethiwe lisiminya. Abantu abayazi inhloso yokukholwa futhi ngendlela abangayazi ngayo uyaye ungazi ukuthi uzoqalaphi ugcinephi. Ngoba ngenkathi umuntu umtshela ngendaba kaNkulunkulu uvele ekubone kunguwe ongaphilile kahle ekhanda. Zimbili izinto okumele uzazi uma ulapha emhlabeni. Oqala ukuthi uwedwa. Okwesibili ukuthi umhlaba esiphila kuwo akukhona kithi. Kodwa kithi kusezulwini. Leyo nto ibaluleke kakhulu. Oqala wazi ukuthi uwedwa. Okwesibili wazi ukuthi lo mhlaba akukhona kithi la. Uma ekufeni ungayi ezulwini usenkingeni. Ngoba umoya wakho uzohamba ezintabeni ungenayo indawo yokuhlala. Noma uye esigodwini sosizi esihogweni kumbe uye kwamanye amazulu alosizi ngezindlela eziningi. Njengamanje awukakuboni lokho. Kodwa kuza isikhathi lapho uzokubona ukuthi kanti ngedwa. Kuza isikhathi lapho konke oyikho osazozisola ngakho. Uzibuza ungasezokuphendulwa umuntu ukuthi ukube ngangazi ngangeke ngiyenze lento noma ngangeke ngiziphathe kanje. Kukhona isikhathi lapho umuntu nomuntu ozosola khona uthi kube ngalalela ngabe angikho kule ngxaki engikuyo. Kulaba abanokuhlakanipha kwasezulwini sengathi uSomandla ngabanika amehlo abonayo nezindlebe ezizwayo. Ngoba kukhona isikhathi lapho umuntu nomuntu ozomdinga khona uNkulunkulu. Noma kanjani, noma uhlakaniphe kanjani kodwa khona isikhathi lapha ozomdinga khona uNkulunkulu. Ngenkathi uYeshua elapha emhlabeni, ivangeli lakhe kwakungelombuso wezulu. Kusho ukuthini lokho?
Leli vangeli elomemo limema bonke abantu ukuze kufeni kwabo bayi embusweni wezulu njengoba kade kushunyayelwa kuhlatshelela ukuseni. Abantu abaningi bayabe becabange ngaso sonke isikhathi ukuthi inhloso yokukholwa ukuba ngihlale kahle lapha emhlabeni. Bayaye ngaso sonke isikhathi bephume uphumo beyofuna ukubusa noma ukuphila kwenyama. Abaningi bayaya bababulala abantu. Bebabulele nje ukuthi bathole imali babuse. Kodwa bancane abantu abafuna ukuphila komphefumulo. Abantu bayakwazi ukuthi bakhe inkolo engekho. Obekungathi noma lento ibiliqiniso. Kodwa ebingeke ibasize ngalutho. Kodwa okubuhlungu ukuthi kuyaye ukuthi kanti lento abayikholwayo ayinakubasiza ngalutho. Kodwa futhi kube yinto engekho. Ake sithathe inkolo enkulu ebandleni lamaKristu. Inkolo yokuthi uYeshua uzobuya. Okokuqala le inkolo engekho. Ngamanye amazwi ukholelwa into engekho. Okwesibili noma ibikhona ukukholelwa kuyo ukusiza kanjani ukuba ungene ezulwini. Ukuthi uJesu uzobuya inkolo engekho. Kodwa noma ibikhona ibizokusiza kanjani ukuthi ungene ezulwini. Ivangeli kaYeshua linye. Ivangeli lombuso wezulu. Lokho kusho ukuthi umvuzo ukukholwa kwakho ukuba ekufeni uye ekhaya lethu laphakade ube sembusweni wezulu. Manje ukukholwa ukuthi uYeshua uzobuya kwenza kanjani ukuba ubone umbuso wezulu. Uthi ngiyakholwa ukuthi uYeshua uzobuya kuzokwenza kanjani ukuthi ubone umbuso wezulu. Kukhona yini lapho uYeshua ethi abakholwa ukuthi ngizobuya bayobona umbuso wezulu? Akukho. Ngoba ayikho into ewukholwa isiprofeto. Ikuphi ukukholwa othe uYeshua ngakho uyobona umbuso wezulu? kuMathewu 5:19 uYeshua uthi ngakho ke oweqa owodwa kule miyalo emincinyane afundisa abantu kanjalo uyakuthiwa mncane embusweni wezulu, kepha oyigcinayo ayifundise lo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. Ilokho ukukholwa okufanele ukufune ukuthi uba mkhulu embusweni wezulu uma kwenze njani. Yini eyayenze umuntu okholiwe nofundile engakwazi ukuqonda ukuthi uYeshua wafundisa ukuthi sikholwe kanjani? Ngoba zonke izinkulumo zakhe zibhalwe phansi. Yini eyenza ukuthi abantu noma befundile bengaboni ukuthi uYeshua uthini ngoba kubhalwe phansi? Kodwa makholwa akanendaba nento ekhulunywa nguYeshua. Bathatha kuphela abakufunzwe ngabezizwe. Uze umuntu ethi uyakholwa ukuthi uJesu uzobuya. Ukuthi uYeshua uzobuya kungukholwa kanjani? Inkinga ekhona ukuthi isizwe sakithi asikwazi ukubona uma abezizwa bebesusa uNkulunkulu. Bese bethi abakholwe into engekho. Kukhona isisho sika Robert Mugabe. Uthi ke uRobert Mugabe killing his own son for our sins instead of killing Satan. I swear this story is not clear. Kusho uMgabe ukuthi uNkulunkulu
ubulala indodana yakhe, ibulalela isono sethu. Akabulali yena uSathane. Lento efundiswayo ayikho clear. Khuluma umuntu ohlaniphileke lapho. Abantu bafundiswe ngabezizwe ukuthi uNkulunkulu wanikela ngendodana yakhe ukuze kuthi ngokubulawa kwayo sithethelelwe izono zethu. Umbuzo uthi uma uthi uNkulunkulu wanikela ngendodana yakhe noma uthi nje wanikela, uma uhlakaniphile usuke uthi uNkulunkulu wanikela kubani? uNkulunkulu unikela kanjani? Ngaphandle uma ungazi ukuthi igama elithi ukunikela lisho ukuthini. Ukholwa into ethule ngoba uyitshelwe ngabezizwe ngoba befuna ukubhubhisa inkolo yakho. Noma ngingasajwayele ukulizwa leli ivangeli, kodwa sikhule kunevangeli elithi uNkulunkulu waletha indodana yakhe la emhlabeni ukuba ibulawe ukuze kuthethelelwe izono zethu. Oqala lenkulumo ayikho eBhayibhelini. Okwesibili noma ngabe ikhona bekuyobe kuyinto eyakhiwe ukuze isikhiphe ekukhonzeni uJehova. Uma sona ngokungakwenzi othe uNkulunkulu asikwenze. Manje usufundiswa ukuthi esikhundleni sokuba uNkulunkulu angasijezisi wanikela ngendodana yakhe kithi. uNkulunkulu wanikela kithi ukuze uma sona kodwa singethweswa ngoNkulunkulu isono, ngoba yena unikelile wanikela ngendodana yakhe kithi. Ungathi inhloboni yokukhuluma leyo? Thina sona uNkulunkulu, ngakho ke uma sonile sihlawula kuNkulunkulu. Lokhu sasikwenza kwaIsrael. Manje ukuze abezizwe beqede inyanga enkolo yethu, bavele basifundise imbudane yokukhuluma. Bathi uNkulunkulu nguye ozonikela kithi, encenga ukuthi yena uNkulunkulu uma sona angasijezisi. Nganoma nezwe nalo. Uthi uNkulunkulu unikela kithi ukuze masona engasijezisi yena. Lokho kuthiwa uzokwenza ngokuthi kube uNkulunkulu onikela ngendodana yakhe kithi. Ngomlomo amaKristu athi akholwa kuJehova, njengoba namaNazaretha ngomlomo ethi akholwa kuJehova. Kodwa ngokwenza amaKristu namaNazaretha amaningi akakholwa kuJehova, kodwa banoNkulunkulu babo abazakhele bona. Balandela lamazwi kaYeshua akuMathewu 15:7-9. Mhla uYeshua ethi bazenzisi, uIsaya waprofeta kahle ngani lapho ethi lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo, kepha inhliziyo yabo ikude nami. Kodwa bangikhonza ngeze, befundisa izimfundiso zemiyalo yabantu. Usho njalo uJesu. Bafundisa izimfundiso zabantu, hayi zami. Ubani ongakuphika lokho ukuthi akwenzeke kumaKristu? AmaKristu lezi imfundiso abakhuluma ngazo bayithatha lapho bayithathe kubantu. AmaNazaretha njengamanje na lenkolo abanayo yamadlozi nani bayithathe kuphi ngaphandle ukuthi bayithathe kubantu? Bayithathe uNkulunkulu? Cha. AmaKristu namaNazaretha akamkhonza uJehova, kodwa amdumisa ngomlomo kuphela. Yonke imfundiso yamaKristu ingeyabantu bezizwe, ayihlangene nokudumisa uJehova. Umthandazo weSabatha ufundwa kabili njalo ngeSabatha.
kulapho ke amaNazaretha ayaye aphathe igama lakhe uJehova. Ngoba kubhale uShembe kuyihlabelele. Yikho ke bekwazi ukuthi beliphathe ngoba basuke befunda umthandazo weSabatha. Bahlabelela futhi ngoJehova ngoba izihlabelelo zikaShembe zikhuluma ngoJehova. Kodwa ngaphandle uma befunda umthandazo noma behlabelela igama likaJehova alisekho olimini lwamaNazaretha. uJehova useyintandane ebandleni lakhe. Inkinga amaKristu amnyama ukuthi akazi lutho ngenkolo yabo. Bathatha noma yini abayitshelwa isizwe simhlophe ngaphandle kokubheka ukuthi lento engitshelwayo iyawakha yini umqondo. Umuntu omnyama uyakwazi ukufundela ubufundisi aze abe ngudokotela enkolweni yobuKristu, kodwa engazi lutho ngalento othi ungudokotela wayo. Ngake ngabhekana nomfundisi ongudokotela enkolweni yobuKristu engiphikisa uma ngichaza ukuthi ubuKristu bavela uYeshua engasekho emhlabeni nokuthi inkolo yobuKristu yasungulwa nguConstantine. Ngaphikiswa umfundisi ongudokotela wenkolo yobuKristu. Angeke ucabange ukuthi umuntu ongudokotela enkolweni yakhe akakwazi ukubona ngisho eBhayibhelini ukuthi lento engiyifundayo ayihambisani neqiniso. Akakho umuntu ongazi ukuthi uYeshua wayengumJuda, ngakho ke engumHebheru. Umuntu ofundile noma kungabhaliwe kwiNew Testament ufanele ukuba uyazi ukuthi uYeshua wahamba emhlabeni ungekho ubuKristu. Ngaba isimangaliso ukuthi umuntu engazi ukuthi ubuKristu baqhamuka uYeshua engasekho emhlabeni. uYeshua wazala ku6 AD wahamba emhlabeni eminyakeni yo36 AD. Umuntu ofundile uyazi ukuthi ubuKristu njengenkolo wasungulwa nguConstantine ngo325 AD. Ngaphandle mongazi umehluko phakathi kwa325 no36 AD. Yize lento icacile ezincwadini zomlando. Kodwa uma umuntu ongumfundisi nongudokotela enkolweni yobuKristu aze ajuluke efundisa abantu ukuthi inkolo yobuKristu yasungulwa nguYeshua, kanjani? Kwizenzo 24 verse 5 kwiNew Testament kusho iNew Testament ukuthi uPaul wayengumholi wohlelo lamaNazaretha. Kusho iNew Testament ukuthi uPaul wayengumholi wamaNazaretha. Kwizenzo 28 verse 22 to 23 kuyacacisa ukuthi uPaul wayeshumayela ngokohlelo lamaNazaretha. Kuyachaza futhi ukuthi uhlelo lamaNazaretha laliphikiswa endaweni zonke, nokuthi uPaul wabe eshumayeza abantu ngomthetho kaMose ethi abantu abamukele uYeshua. Kubhalwe phansi kwiNew Testament. Kodwa futhi khona lapho sekunezincwadi khona kuleli iBhayibheli ezithi uPaul wachitha ukuba amaNazaretha agcine umthetho kaMose. Wachitha lokhu uPaul. Lento ekhulunywa ngamaKristu ukuthi uPaul wachitha umthetho kaMose. Bese uyazibuza ukuthi umuntu uba ngudokotela kanjani enkolweni yakhe kodwa ebe ehlulwa ukubona izinto ezisobala ukuthi azinabo ubuqiniso. Mina ngafunda incwadi yezenzo 24 verse 5. Ngaxakeka ukuthi yini le engiyifunda lapha. Kumi kanjani ukuthi uPaul kuthiwe wayehlupha amaKristu kodwa lapha kube kuthiwa wayengumholi wamaNazaretha.
wona amaNazaretha kwenzeka kanjani ukuthi engaqhamuki eBhayibhelini? Ngathi ngisadidwe yilokho ngase ngithola incwadi ku-Google echazayo ukuthi lamakholwa okuthiwa ngama-early Christians ekuqaleni babebizwa ngama-Jewish Christians ngoba igama elithi Nazarenes had been outlawed enkulweni kaConstantine. Yes. Babe kwakuthiwa ama-Jewish Christians ngoba bengeke bebizwe ukuthi bangamaNazaretha. Ngoba leli gama ethi ngamaNazaretha lichithiwe enkulweni kaConstantine. Emva kwalokho ngathola incwadi kaRav Shaul ecacisa konke ngebandla lamaNazaretha elaliholwa nguYeshua. Kodwa lisungulwe ngumprofeti uJohane. Kodwa amaKristu akhulume aze ajuluke ethi uPaul wayehlasela amaKristu. Ayekupha amaKristu lesikhathi sikaPaul. Ngoba yonke incazelo ngamaNazaretha ngiyithole kumuntu oyilokhu ongumJuda ongalazi leli bandla lakithi. Kodwa namhla ngifisa ukuba ke sibheke inkulumo kaYeshua eyisiprofetho ekuMathewu 24. Ngoba le nkulumo iyinkolo kumaKristu amaningi. Bese ungaqondi ukuthi isiprofetho siba inkolo kanjani. Uze umuntu ethi uyakholwa ukuthi uJesu uzobuya. Lokho kusho ukuthi uma ungakholwa ukuthi uJesu uzobuya usuhlubukile wenza isono. Ukholwa kanjani kwisiprofetho? Sekufanele nje ukuthi ngiyakholwa ukuthi ubaba ilanga wathi uzobuya. Uma ngakholwa lokho sengihlubukile. Kuvamile ukuzwa amaKristu amaningi ethi uYeshua uzobuya. Abaningi beze besho ukuthi sewabuya. Abanye bethi lesi isikhathi sokubuya kaYeshua. Bese bebala nokuthi wathi kuyoba nezimpi. Babale izimpi zangakubo. Noma ukubulalana kwabamnyama eSouth Africa. Lokho bethi sekuwuphawu lokubuya kaYeshua. Noma ngeke bezwe besho njalo. Uma kukhulunywa le ndaba yokubuya kaYeshua uvela uphelelwe ngamandla. Ngoba uzwa abantu abazi ukuthi bahlakaniphile. Kodwa ubeze bexoxa inganekwane emini. Le nkulumo ekuMathewu 24 inesihloko esithi ukuchithwa kweJerusalema nokubuya kwendodana kaNkulunkulu. Kodwa kule nkulumo akukho lapho okukhulunywa ngoYeshua njengendodana kaNkulunkulu. Akukho. Ungayifunda yonke uMathewu 24 ngeke uzwe kukhulunywa ngendodana kaNkulunkulu. Kukhulunywa ngendodana yomuntu. Kodwa kukhulunywa ngendodana yomuntu. Kodwa bona isihloko sebethi ukubuya kwendodana kaNkulunkulu. Le nkulumo kaYeshua esiyinkolo yobuKristu iqala kanje. Uthe uJesu ephuma ethempelini kwasondela abafundi bakhe ukumtshengisa izakhiwo zethempeli. Waphendula wathi kubo, anikuboni konke lokhu na? Ngiqinisile ngithi kini akuyi kushiwa lapha itshe phezu kwetshe elingakudilizelwa phansi. Lesi isiprofetho esafezeka ngo-70 AD. uYeshua engasekho, amaRoma alihlasela iJerusalema. Babhidliza ithempeli likaJehova. Kwenzeka. Kodwa yize lathi libhalwa iTestamenti elisha eminyakeni yo-600 AD. Akulokothwa kuvezwe kwiTestamenti elisha ukuthi amaRoma ahlasela amaJuda ngo-70 AD. iTestamenti elisha labhalwa ngo-600 AD.
kodwa bayivezi into eyenzeka ngo-70 AD. Abhubhisa ithempeli kaJehova nokuthi amaRoma abulala amaJuda angu-5,000 ngosuku bebahenga kabuhlungu. 5,000. Iyaqhubeka incwadi ithi esahlezi entabeni yeminqumo abafundi beza kuye bebodwa bathi sitshele ukuthi lokhu kuyakuba nini. Lokhu kubhujiswa kweJerusalem kuyokuba nini? Nesibonakaliso sokuza kwakho nesokuphela kwezwe siyakuba yini? uJesu waphendula wathi kubo, qaphelani ningadukiswa umuntu. Ngokuba kuyakuza abaningi ngegama lami bathi mina nginguKristu badukise abaningi. Ayithi-ke amaKristu ithini esadukisa abaningi? Kodwa lo Jesu lona, lo muntu wayekhuluma lapha kwangasiyena uJesu. Kwakungu uYeshua. Kodwa namhla sekuthiwa uJesu. Leli vesi enkolweni yamaKristu liyahlanekezelwa. Ngizwe omunye umKristu ethi uShembe wabe engumkhohlisi. Wabe esecaphuna yona lencwadi. Kodwa akukho lapho ngase chaze khona ukuthi uShembe wayemkhohlisi kanjani. Uyamthuka nje. Sikwajwayeleke thina manazathi kaNkulunkulu kuvele isithuko nje sibizwe ngayo yonke into. Nalona ukuthi uShembe uthi umkhohlisi kodwa akachazi ukuthi umkhohlisi kanjani. Oyekhuluma lapha kwakungayena uJesu. Lo ongumlungu omhlophe esamlethelwa ngabezizwe. Kodwa kwakukhuluma uYeshua ongumesaya. Kodwa ngoba zonke izinkulumo zikaYeshua owayeliJuda sekuthiwa zakhulunywa yilo Jesu abasakhela yena. Sekuthiwa manje kwakhuluma uJesu. Hayi uYeshua ungumIsrayeli. Njengoba sihlale sichaza indodana kaMaria akukaze kube nguJesu. Cha, ayikaze. Kodwa kwakunguYeshua. Ngakho-ke leli vesi elithi bayothi nangu uKristu alikhulumi lona iqiniso. Okuliqiniso ukuthi kulilumbo ukuthi uYeshua wake wabizwa ngoKristu. Hazi uYeshua ubizwa ngoKristu. Wabizwa ngomesaya, waze wafa ebizwa ngomesaya. Namanje enkolweni iJudaism uYeshua waziwa ngokuthi ngumesaya. So baphendula incwadi zamaHebheru. Bafaka inkulumo zakhe basebethi uJesu Kristu. Kodwa incwadini zamaHebheru zamaJuda namanje akukhulunywa ngoJesu Kristu. Kukhulunywa ngoYeshua ongumesaya. Amen. eSouth Africa bayakufihla ukuthi kwaIsrael uJesu nenkolo yakhe isichithile. Ngoba ayabona amaJuda amhlophe ukuthi akukwazi ukuthi ezweni labo bavume inkolo eyachitha inkolo yabo. Angani noma niyakwazi lokho. Inkolo yobuKristu negama elithi Jesus kwaIsrael lichithwe eParliament. Ngoba babona ukuthi ayikho lento ukuthi laba abantu bengafike bechitha inkolo yethu. Beqambe umholi wethu bese leyo nto engamanga siyivuma bathi cha asinayo thina uJesu lapha thina usinoYeshua ongumesaya. Leyo nto yaphuma emaphepheni amaningi kodwa izange yaphuma kuma TV. Yangimangalisa kabi ukuthi lento ingathiwa kanjani ingaveli kuma TV ase South Africa. Manje uma amaJuda amhlophe esechitha uJesu nobuKristu sekubhlungu. Sebekhohliwe ukuthi ngamaKristu achitha inkolo kaJehova.
noma labo kwakungamaJuda okuyithi. AmaKristu ayichitha inkolo yethu ngoba amaJuda yithi. Uthi-ke uJesu uYeshua niyakuzwa izimpi namahemihemu ezimpi. Iziphi lezo zimpi? Izimpi phakathi kwamaRoma namaJuda. Bhekani ningethuki ngokuba kumelwe ukuba kwenzeke, kepha ukuphela koba kungakafiki. Ngokuba isizwe siyakuvukela isizwe. AmaRoma ayovukela amaJuda. Isizwe siyovukela isizwe. Umbuso uvukele umbuso. Umbuso wamaRoma uvukele umbuso wamaJuda. Kwenzeka. Kube khona indlala nokuzamazama komhlaba izindawo ngezindawo. Kepha konke lokho kungukuqala kwemihelo. Izimpi uYeshua owayekhuluma ngazo izimpi ezaba khona phakathi kwamaJuda namaRoma. Angizukuzibala zonke, kodwa amaRoma kwaba yiwo ayihlukumeza amaJuda ngezindlela eziningi. AmaJuda agcina ekwenqabile lokho. Kwaba nezimpi ezifana nezimpi zamaZulu nabamhlophe ezabe ziphethwe ngokucetshwayo noDinizulu. Kodwa ngo-70 AD kulapha amaJuda anqotshwa khona. Njengoba nathi salwa nabantu abamhlophe kodwa sagcina sinqotshwa. Njengathi sinqotshwa eNcome. Njengoba nathi eNcome sabulawa bonke amaZulu abulawa namaJuda abulawa kanjalo. Kulezi zimpi kwaba khona amaJuda azincelebana aba ngakumaRoma. Yikho uYeshua ethi isizwe sovukelana. Ngakho-ke lezi zimpi eziyaye zikhonjwe ngamaKristu kudala zedlula. Yes. Uthi ziyovukelana phakathi kumaJuda. Kwaba khona amaJuda azincelebana zamaKristu. AnozamaKristu zamaRoma. Ngithi-ke lezi zimpi lezi abathi kukhona izimpi ezizayo. Lezi zimpi sezedlula. Ngaphambili ngake ngafunda incwadi kaProfessor Rudolph Winster ethi From Babylon to Timbuktu. Lo mbhali African American uthi impi ka-Antiochus yaya ePalestine iyokweseka uMenelaus, umholi wesigejane esasihambisana neSyria. Ngenxa yalokho amaJuda amaningi abulawa, amanye abalekela ezintabeni naseGibhithe. AmaJuda asala eJerusalem yilawo ayesekela izinkambiso zika-Antiochus. Washawa umthetho owawenqabela ukugcina kwezinsuku ezingcwele, iSabatha kanye nokusoka. Umfanekiso baziweyo kaJupiter wamiswa ethempelini elingcwele ngenhla kwe-altari. Kulo mfanekiso abantu benza imihlatshelo yezingulube, isilwane esingcolile kumaJuda. Lezi zinto zazenziwa amaRoma, zenziwa amaGreki emathempelini amaJuda. Kodwa abantu abamnyama abayazi leyo nto, abayihluphi nangokuyifunda. All of a sudden uYeshua sekuyena manje owumsunguli wobuKristu. Ngendlela esizilima ngayo vele uze ucasuka ngendlela esimangaliso. Ngenxa yokuzingelwa kwenkolo, umpristi omkhulu Onias III kanye namanye amaJuda babalekela emazweni ase-Afrika njengaseGibhithe naseLibya. Kuyachaza lapho ukuthi amaJuda abalekele eAfrika.
Imbangela eyaholela ekufudukeni kwamaJuda kwaba izimpi, ukuhlukunyezelwa ezenkolo kanye nohwebo. Noma abantu bakuzwe lokho. Lesi simo senza ukuba kugcine kunamaJuda afudukela eAfrika. Ngonyaka ka-65 BC izimpi zamaRoma ngaphansi kukajenene uPompey zalithumba iJerusalema. Njengoba nje wathi ezalwa uLukuza uYeshua amaJuda ayesengaphansi kwamaRoma. Kodwa ke ayeselwa futhi ngo-70 AD seyihlula ukugcina. Ngo-70 AD ujenene Titus umbuso wamaJuda wawuqeda ngenkemba. Jenene Titus kwakuyiRoma. Njengoba esho uprofessor umbuso wamaJuda amaRoma awuqeda ngenkemba. Pho ubuKristu ngokwamuphi umbuso? Ngoba umbuso wamaJuda lapho kwazalwa khona uYeshua waqedwa yiwo amaRoma. Asethi anoJesu ongumsunguli wobuKristu kanjani? Noma niyezwa yini? Noma nifana lama abantu abamnyama abaziphukuphuka bamukela noma ngoba nizolala nivuke nikhuluma izinto ezingekho. Yini esenza singaboni ukuthi lo Jesu nalobo Kristu akuhlanganise lutho nebandla lika Yeshua elalisenkolweni kaJehova? Uyaqhubeka uprofessor uthi ngesikhathi salaba babusi kwenziwa izinto eziningi ezibuhlungu kulawo maJuda ayesele eJerusalema. Kusukela ngesikhathi sikaPompey kuya kuJulius Caesar kulinganiselwa kumaJuda ayisigidi abalekela eAfrika ebalekela ukugqilazwa ngamaRoma. Izimakethe zazigcwele izigqila ezingamaJuda amnyama. kuDuteronomy 28 verse 64 kuthi uJehova uyokuhlakazela ezizweni zonke, uyokuhlakazela izizweni zonke kusukela kolunye uhlangothi lomhlaba kuze kufike kolunye. Uyokhonza lapho abanye onkulunkulu bemithi namatshe ongabaziyo wena nokhokho bakho. Lesi siprofeta akusho mina ngisafunda into ekhulunywa uprofessor Weinstein. Lesi siprofeta kanye nezinye eziqukethwe kuDuteronomy 28 verse 15 to 68 zehlela amaJuda amnyama emva kokuba bengayithobelanga imithetho kaNkulunkulu. Zehlela amaJuda amnyama emva kokuba bengayithobelanga imithetho kaNkulunkulu. uDuteronomy 28 uNkulunkulu wayekhuluma namaJuda amnyama. Kodwa uYeshua ke usemhlophe kanjani? Lo Deuteronomy 28 ukhuluma ngasiphi isizwe? Izizwe eziningi zathuthela amaJuda ebugqilini. Amadodana kaIsrayeli asabalala kuwo wonke amazwekazi. Njengoba kukhona amaBantu, kukhona amaNegro, kukhona obani, amaJamaica. AmaJuda amnyama yithi, inzalo kaIsrayeli yithi. Manje yini le esenza sichwayize singaliboni iqiniso lephambi kwethu? Le ndaba ngivezela labo okuyaye ukuthi uma befunda iNew Testament bese becabanga ukuthi izimpi uYeshua ayikhuluma ngazo zisazokwenzeka. Kanti uYeshua wayekhuluma ngezinto ezazizokwenzeka kumaJuda emva kokuhamba kwakhe. Wayekhuluma namaJuda. Nempela zenzeka njengoba lo professor echaza encwadini yakhe. Uyaqhubeka professor uthi uYeshua wathi lapho ke baya kunikhaphela osizini banibulale kusho uYeshua. Niyakuzondwa izizwe zonke ngenxa yegama lami.
khona-ke abaningi bayakuqhubeka bakhaphelane bazondane kuyakuvela abaprofeti bamanga abaningi badukise abaningi. Yes, lapha njengoba ukuthi kwakhuluma uJesu kwakhuluma uYeshua kwathi qhamuka abanye sebengoJesu sebethi mina bedukisa abantu ngami ngenxa yokwanda kokubi kuza kuphela uthando kwabaningi. Iqiniso lomlando ukuthi abezizwe babe wazonda amaJuda bahlangana and severely persecuted them. Uthi-ke uYeshua kodwa okukhuthazelayo ukuze kube sekupheleni nguyena oyakusindiswa. Leli ivangeli lombuso liyakushunyayezwa ezweni lonke kube ngobufakazi ezweni zonke ande kuba kufike ukuphela. Noma nezwe leyo nto. Abantwana abafundi bakaJesu bakaYeshua baphuma bawushumayela ivangeli lakhe kodwa laphela. Abapostoli emva kwaYeshua balishumayela ivangeli lombuso kaNkulunkulu kodwa emva kwa-70 AD abezizwe baliqeda. Zwana uYeshua ma ethi ngiqinisile ngithi kini lesi sizukulwane asiyukudlula kungakenzeki konke lokhu kuyakudlula izulu nomhlaba kepha amazwi ami awasoze adlula. Such a simple thing. uYeshua uthi yonke lento oyikhulumayo isizukulwane sakhe ngeke sedlule ingakenzeki. uYeshua wahamba emhlabeni ngo-36 AD lento yenzeka 70 AD. Vele lento yenzeka isizukulwane sikaYeshua singakedluli. Angani abantu bayizwa uyafunga uthi lento iyokwenzeka lesi sizukulwane engisona singakedluli. And uYeshua wahamba ngo-36 AD lento yenzeka ngo-70 AD ukuphela zonke lezi zimpi lezi. Iminyaka emingaki leyo uYeshua ehambile nibale niphethe ama-cellphone ingaki 40 yes. Lento yenzeka 40 years uYeshua ehambile. U40 years umuntu ehambile sesiphelile isizukulwane sakhe. Kodwa lento yize uYeshua icacisile ababona abantu. Ababoni. Njengoba esho uYeshua izimpi phakathi kwamaRoma namaJuda zaqala ngo-60 AD kodwa amaRoma agcina ngokunqoba amaJuda ngo-70 AD. Kusukela kuleso sikhathi amaRoma ayiqeda inkolo kaJehova kwavela ubuKristu obuqeda uJehova nenkolo kaYeshua. Yes, 40 years kwakusesizukulwane sikaYeshua leso. Kodwa amaKristu athi asalindele lezo zimpi. Kodwa uYeshua ebatshelile ukuthi lento iyokwenzeka lesi sizukulwane sisekhona. Ngamanye amazwi makungenjalo kusho ukuthi uYeshua wayekhuluma into engekho wayeqamba amanga. Laqedwa negama likaJehova nelikaYeshua kwase kuvelwa uJesu oyisithixo sabezizwe. Yini eyenza abantu abamnyama bengakuboni ubuqili obuphambi kwabo? Bonke abafundisi bobuKristu bangabaprofeti bamanga enkolweni kaJehova ngoba bashumayela ivangeli elilahla umthetho kaJehova. Yes, bengabe abaprofeti bamanga enkolweni yabo kodwa enkolweni kaJehova bangabaprofeti bamanga ngoba baphilisa into uJehova oyishoyo. Abantu abamnyama abahlakaniphile emakhanda. Angazi ukuthi umuntu omnyama uyisilima ngokuthi ufuke efunde into. Kodwa mase kufika umlungu emtshela enye into bese iyeka le efundayo ethathele ekhulunywa umlungu. Uthi elinye isilumane, the problem with Christianity is that they are trained to understand the opposite of what they read in their own book.
amaKristu avele atrainwe ukuthi bechaze into ephambene nala abayifunda. uYeshua usho kahle kuMathewu 24 ukuthi lento iyokwenzeka isizukulwane okuso singakapheli. Nangampela lento yenzeka ngo70 AD kodwa amaKristu asabheka ukuthi yenzeke manje. Ngathi into enjani leyo? Uthi-ke uYeshua ngakho-ke nxa nibona amanyala encithakalo asho nguDaniel umprofeti emi endaweni engcwele ofundayo makaqaphele khona abaseJudiya mababalekele ezintabeni ophezu kwendlu angehli ukuyothatha okusendlini yakhe osensimini angabuyeli emuva ukuyothatha ingubo yakhe. Uthi lapha uYeshua uma selibuka amanyala enzeka endaweni kaNkulunkulu imaphi lawo manyala? Bathatha ingulube bayihlabela ethempelini. Ilawo manyala ayenzeka endaweni kaNkulunkulu. Uthi-ke kwabe sekusondeleke lempi emva kwalokho vele yafika impi ka70 AD. Uthi-ke noma ethi bebheke ukuthi abanabantwana benze njani, bebheke ukuthi lento ingenzeki ngeSabatha, yenzeka lento. Kodwa amaKristu asabheka ukuthi yenzeke manje. Ngoba batshelwa abalifunda amaKristu iBhayibheli namanazathu alifunda avele ethathe leyo nto abayitshelwe abamhlophe. Lapha uYeshua wayekhuluma ngokuzokwenzeka ngo70 AD. Kepha maye kwabakhulelweyo nabancelisayo ngalezo zinsuku zika70 AD. Khulekani ukuba ukubaleka kwenu kungabi sobusika nangeSabatha. Ngokuba lapho kuyakuba khona usizo olukhulu olungazange lube khona kwasekuqaleni kwezwe kuze kube manje nolungasayi kuba khona. Njengoba ngisho ngithi ama-Roma ayibulala amaJuda awu-5,000 ngosuku bese bebahenga. Hayi ukuthi babe banquma babevele bebabambe bebahenge beze bengabanika ukudla beze beyifele. Ngokuba kuyakuvela oKristu bamanga nabaprofeti bamanga baveze izibonakaliso ezinkulu nezimangaliso ukuze kudukise nabakhethiweyo uma kungenzeka bheka senginitshenile. Ngakho-ke uma bethi kini bhekani usehlane ningaphumi, noma bethi bhekani usendlini ningakholwa, ngokuba njengonyazi luphuma empumalanga lubonakale kuze kube sentshonalanga kuyakuba njalo ukufika kwendodana yomuntu. Njengoba uYeshua esho zonke lezi zinto zenzeka kusukela ku7 AD. uYeshua ehambe emhlabeni ngo36 AD kwenzeka isizukulwane sikaYeshua sisekhona. Kunemfundiso ethi uJesu uzobuya. Kodwa ngazi ukuthi laba bathi uJesu uzobuya, ukubuya kwakhe kuyobasiza ngani. Kuma verse 6 and 7 kulesi sihlabelelo kade sisihlabelela, akazi noma nesizwile. Uthi uShembe, sukani kukhulume uJesu niyokusha emlilweni lapho nanisebenzela khona ebuhlungeni nasesililweni. Jabulani ninabantu bami uyokusho njalo kwabanye. Shiyanini umhlaba wozanini ekuphakameni. uYeshua uthi wozanini ekuphakameni. Ngiyacema amaKristu engakhuluma engathuthele kabi, kodwa uma ungasuyibuza ukuthi
ibaphi iliphi ibandla eligcina umthetho kaNkulunkulu amaNazaretha ilokhuza ibandla likaYeshua lele lengamaNazaretha lavuswa ubani lavuswa uShembe namanje uShembe usalivusile leli bandla lengamaNazaretha uShembe usawugcinile umthetho kaNkulunkulu njengoba ilokhuza uYeshua wayugcina uShembe umuntu omnyama njengoba noYeshua wayeumuntu omnyama. Isihloko salentshumayelo sithi izizwe mazikholwe zichichime ngezwi lakho. Uphakama oyidini awulazo zonke izizwe ungumthombo wabomile baphuza awubanele woza ungisize awungingene ekuphakameni amasango enakavalwa awungingene ekuphakameni awu izizwe azomhlaba awubezilindele inkosi awumanje awusezizwe awuyise awoza awungingene ebuphakame awu amasango engakavalwa awungingene awuzavuma awuzathi ingene amasango enakavalwa umthombo Ukuphakama kuwumthombo wabo bonke abomele izwi lakhe uNkulunkulu. Awubazophuza obane awugiyoza awungingene amasango enakavalwa awumpopozela inhliziyo zami
ushembe ukhuluma ngokuthi ukhuluma ngezwi likaJehova ukuthi abamele izwi likaJehova uNkulunkulu akampompoze izinhliziyo zabo. Awoza on the sea, ingene ebukhale, amasana engakavua. Angifuni ukuthi umprofeti Izashembe ungukubuya kaYeshua noma yena sekusho kaningi lokho, ngoba sizolokhu siphikisana ngezinkolelo zethu kuze kushone ilanga. Kodwa lapha ngizoveza iqiniso lomlando ongaphikiseki. Uma uYeshua ebuya uyobuyela ekuphakameni, ngoba ibandla likaYeshua ibandla lamaNazaretha la ayithi nahamba ngokwezimiso zikaYeshua. Iqiniso lomlando ukuthi akaze abe khona umuntu emhlabeni onguJesu, noma ungafunda kangakanani ngeke usho ukuthi uJesu wayephila nini, ezalwa ngubani, kusiphi isizwe, kodwa uyokhuluma ngoYeshua. Okwenzekayo ukuthi abamhlophe bayaye bethathe impilo kaYeshua bese beyinika lesi sithixo esivela kubo, ngoba babengeke badumise uYeshua ozalwa esizweni esimnyama nabasizondayo. Kuliqiniso lingaphikiseki ukuthi nguShembe kuphela ovuse inkolo kaMose nabaprofeti kuze kufike kuYeshua. nguShembe ovuse ibandla likaYeshua okulibandla lamaNazaretha. Namuhla leli ibandla lamaNazaretha libuye emhlabeni ngobabamkhulu. Libandla lamaNazaretha elihamba ngezimiso zobuNazaretha njengoba lalisungulwe ngumprofeti uJohane. Lokhu uShembe ukwenze noma lalifihliwe leli bandla eBhayibhelini. UbuNazaretha iyona nkolo okwamanje ongathi uma uyilandela ukholwe uchichime ngezwi likaJehova. Ngoba kulesi sikhathi samanje izwi likaJehova litholakala ekuphakameni, uma lingasatholakali kwezinye izinhlangothi zobuNazaretha, kodwa izimfundiso ngombuso kaJehova zisenjengoba zazifundiswa kubabamkhulu ebandleni lamaNazaretha kaNkulunkulu. Amen. Uthi uYeshua noma ungathi inkosi, kodwa uma ungawugcina umthetho kaJehova uyokuphika ezulwini usuphambi kwakhe athi, suka kimi menzi wobubi angikwazi. Abantu abaziwa nguYeshua ngabantu abagcina umthetho kaNkulunkulu abahamba ngezimiso zikaJehova. Okwamanje noma kungayiwo wonke amaNazaretha, ngoba abanye sebazakhela uNkulunkulu babo, kodwa yileli bandla elisahamba ngezimiso zikaJehova ngokuphelele, leli lethu. Inkosi busilo. Amen.